Sanibonani Thokoza. Igama lami ngingumduduzi Hlatshwayo ngikhulele eNgwavuma eNyakatho neKwaZulu Natal. Ngisakhula ugogo wayesixoxela izinganekwane ezimayelana nemkhofu, omantindane, ukuthwala, ukuphehla izulu, omamlambo, impundulu, nanokuthi uma uhlanganisa umuthi othile nomuthi othile kwenzakalani, nanokulapha kwesintu noma okwendabuko. Manje sifuna sihambe mina nawe siye kulomhlaba ongaqondakali. Sifunde okukhulu ngawo. Sifunde nokuthi ingabe yiqiniso noma inganekwane nje esasixoxelwa yona ogogo. Asambeni ke. Kwasukasukela. Thina njengendle emnyama siyakholelwa kakhulu emadlozini, futhi kuwusiko lethu elibaluleke kakhulu la eMzantsi Afrika. Futhi ke siyakholelwa ukuthi ke liyasikhusela liphinde lisivikele ezintweni zobumnyama, lisikhanyisele ezindleleni eziye empumelelweni. Namuhla sokhuluma nodokotela Mkhwanazi onobizo lokusebenza ngabantu ngokwedlozi. Idlozi abantu abadala bakithi eseke befukele kuwo besebenza njengebe yimoya. Kodwa hayi imoya phela lemibi, imoya lemihle ngoba suke baqala ngamaphupho uma kufika idlozi kuwe. Lenza izinto ezehlukile. Bona Nomfundo isikole kungafundeki. Mhlawumbe uyasebenza ujikelwe ngabaphathi, mhlawumbe uxoshwe nje kalula emsebenzini. Izinto zenza nje zingakwazi ukuphumelela. Mhlawumbe noma unenkosikazi vele ixabani bangubani. Kanti kufike idlozi. Selifuna ukusebenza ngawe manje. La kubonakala khona ukuthi umuntu ongenwe idlozi ilo. Kodwa liyakhuluma phela emaphusheni, kodwa kumele ngakhulumi sekukhona umkhuba nje khona. Umuntu uma efulathelwe idlozi, umuntu osuke idlozi lakhe lilibi liphendulwe. Uma lifika kuye lingayilethi izinto ezinhle. Umuntu ohilwa ngabantu efuna ukushawa ngabantu. Umuntu ongaqashwa namhlanje aqoshwe kusasa. Omene idlozi, umuntu onedlozi ongathi uthi ufake ikhumbu phela konke, kodwa idlozi lakhe limfulathele kanti bham kanti sebenzi. Uthi noma engathwasa uthi uthwasa ngedlozi elimnyama nje. Fulathelwa idlozi kunokuthakathwa phakathi. Kunokuthakathwa. Bese kuba khona mhlawumbe izinto izenzo ezenziwa uwena ezimbi. Phakathi komndeni njengoba ngihleli nje mengisusa ngibulala abantu. Ngezinto ezingajatshulelwa umphakathi nje. Kuthi lo muntu wakithi ongene kimi egcine semfulathela mhlawumbe. Kwesikhathi liphendula umuntu womndeni. Umuntu womndeni aliphendule likudalela imanga nje ushuda unasibusiso lapho. Yonke into yenza nje vele ibheke eceleni nje. Ongazi ukhomba umthakathi uthi ulunjiwe nda ulunjiwe. Uma kungezono zakho izono zakho, uma kuyidlozi eliphenduliwe lifuna ukulungiswa mele iguquliwe ngoba lingaqeda nje umndeni. Engathi nje fanele uye kubaboni. Ababoni befika bebona ukuthi idlozi lakho lonakele, beqale phansi belilungisa. Libuyele ke esimeni. Bese izinto zakho seziyakhanya. Ngeke uvele uhlabe imbuzi nje uthi mhlawumbe usuwenza usiko ngokuthi nanti idlozi liphenduliwe. Alikusho. Lukuso uma wenza amaphutha uthatha imbuzi uyixolisele wena. Amaphutha mangawakho. Ukuthola ukuthi njoba sikhula konakala emumva emakhehleni. Mhlawumbe umndeni wawudungekile futhi isikhathi esiningi uvama ukonakala kwenye inkathi ngeenkulumo. Kukhuluma kodwa kubuthakathi. Futhi babe bangiyinkomo kodwa amenthi nibiza idlozi lifika ixabane nje ekhaya. Liyafika lona kodwa manje ngisho unika ukudla lihlwi noma ubani uthi ungena kanjalo ekhaya lamuntu wadla inkomo zami. Igcine idlozi lingabusi. Kufanele uthole umuntu ozozigcina selibuyisela esimini. Kwenziwe inhlamba lokubulawa imbuzi kucela ukuthi sicela ni lempeni nayo lapha enikhona ngoba niphendule kodwa mhlawumbe konakela umsamo wekhaya ngenxa yenkulumo thethelelelana amanzi bese liyahlukana ke idlozi. Umuntu okwazi ukuphehla idlozi umuntu ohlala naye ogqokweni noma owumfowenu womndeni kodwa ninaye emenihlangene kudliwe ekhaya emndenini
Yena-ke onamaqhinga okwazi ukuphehla idlozi kuba ngokomthetho sengithemela izinto eyodwa. Uyakwazi ukubajika futhi ethi abese kuyela babantu. Bese bedalela isinyama wena njengomfowabo sithi umfowethu ememphehlele isidalwa manje. Kungalungi lutho nje. Ubathe uthenga imoto egenqeke. Ubathe usingane isikoleni zingafundi, zishiye phakathi, ezinye isangane nje zingathandi isikole, zingathandi lutho. Idlozi libike lapha ekhaya, alifuni into enhle. Kufika ukuthi uthenga imbuzi ife namhlanje, uthenga inkomo ife namhlanje. Umsamo owonakele lo. Impela ngeke nje kusuke umuntu emtuba ezokona idlozi lana kwaMkhwanazi ngoba abantu sibaphahlayo kabafani. Akaze umasi nomuntu engemphahlayo. Umuntu oyinkingi lona esihlala naye ngisho kushisa impepho sibe ndawo isihlangane nje esiwumndeni nje. Owazi ukuthi umemeza umkhulu othize la afika kubiyambize lo mkhulu asemdunga ke manje sefaka izinto ezidunga idlozi. Sho ngomthetho sesephehla amanzi. Yeah. Lokho kuthiwa amanzi amnyama. Amanzi amnyama lokho ukuthi uphehlele omunye umuntu uthi izinto zingesezinhle kuye. Kodwa izinto ezinhle zise kimi mina Mkhwanazi. Omunye umfowethu ahlupheke nje. Amathu ukuthi nomuntu wenzani nje njengathi uthi mhlawumbe umnika umuntu omhlophe ukuthi akaphalaze vele gozo zibhobo ba into eletha intahla kuyena ayimukeleki. Ngoba lo ungamenzani noma ungathandaza kusekusasa. Uma kona ke idlozi nje lutho. Ufuna uthetha umuntu ozomelapha abuyisele idlozi esimeni alihlambulule. Uyabona okwenza ngaka. Nangaleni ufika ukwenze. Umuntu onjalo lo uthola ukuthi uthande kubuswe ekhaya. Emekwa akafika idlozi lakhe. Uthothi mhlambe nje kade nibonga imoto yengane noma nibonga nje into ethize ingane ithola umsebenzi. Amake kwafika yena kade nenza lo msebenzi bese kufika lo muntu owayevele nomona. Uthothi ingane ijikelwa ngabaphatha nje kuhlatshiwe ekhaya. Kuthi abayiqede ngoba kufika umuntu onomona. Lo muntu ngokomthetho usengisi nje isithunywe esihle ekhaya ungambizi ukuthi kunjengombulali nje. Umuntu obulala abantu ogwaza abantu akayilidlozi lo muntu inhliziyo yakhe yayingabusisi. Nobe ethatha izinto zabantu ngenkani akayisithunywe esihle ekhaya. Ngoba lo muntu uzobathe uyambeza uyamncenga into eyimpilo akazange ayimukele phila. Akakazi ukuyimukela sengale. Amena nomona nje olokho enomona nje. Ungathenga imoto manje kusimpatsha amasondo onke ngoba kungena umona umuntu onomona ekhaya lokumemeza yena. Ngokomthetho kwasendulo wayengabizwa lo muntu. Ufuna kwazi umuntu osebenza ngaye ekhaya kakhulu. Ngeke ufele ubiza isigila mkhuba nje uthi sizokugilela imkhuba ekhaya ngoba sewushisa nje izindlu. Ngoba umuntu ongena sibusise ekhaya. Ufuna wazi ufanele umuntu nomuntu ufanele azi umuntu asebenza ngaye ukuthi ubani. Ngeke uvele uhlwale nje msamuntu nansi inkomo ngiyalepha awazi nomuntu omphayo. Sizofika ke isigila mkhuba. Umuntu ongekho umumlanda noma esibhedlela. Awufike njena mhlawumbe iwodi uyayazi kodwa manje usofika ubusu ukhuluza ihlahla phansi asambeni bani asambeni bazokhungela bonke bakhona abantu abatshitshingwa ngabantu bengalanda. Kufanele kubeka ihlamvu esicephini uguqe phansi. Ukhulu umuntu sibanibani mina ngisalo sibanibani ngizokulanda ngiyakumemeza manje hlala kuleli hlamvu sambe ungesi labo bonke abantu ngibiza wena. Ubiza ungabe umsukulu ngabe undodana mhlawumbe umkhulu umsukulu wakho losibanibani asamse ekhaya manje. Sukuma ke sambe kodwa athi ihlamvu luhule phansi nje uzothola zonke igila mkhubeza ngaze ngalando umuntu lambile zikhungele ehlamvini. Wafika abantu abephikisa lapha endleleni noma ubani ufuna ukungena ulando obunjani wena ngoba ndisilezi nawe lapha embhedeni. Sekufika ekhaya uthi ushisa impepho lokho sekuthiwa unemdliwe ekhaya imdliwe ulando owuwe. Umdli umuntu ongeyewala ekhaya. Asithi nje emesithi mhlawumbe ngisebenza nabafana kanje. Bese umfana esholela ekhaya abakubo bengamlandi. Lo muntu njalo emengithi ngibiza bakithi. Anti besidla naye. Ukhungele ezothi inenyameni. Abese abahlozi ekhaya ebaleke onke ngoba kubiza umuntu orong. Sekuhle umuntu orong ongesiyo la ongesona isibongo sala ekhaya. Yiyo ke lento ifuna ukukhishwa ubuyisele kwaba kubo. Themba lekwasukasukela lihambile noDokotela Mkhwanazi saya emfuleni. uDokotela Mkhwanazi ube esebiza inkosi yasemfuleni. Sisalindile amanzi aqala ashukuma. Kwenzeke ngokukhulu ukusheshsha ukuthi asikwazanga nokuthi sikwazi kuyibamba ngekhamera. Phamani makhosi amakhulu, phamani abengonja, phamani abagogo nogunogogo. Siyathokoza isedlozi lelikhulu amadokosha amasofuyela abantwana benu. Sisobacela inhlahla phakathi kwale ndoda ehlala la emanzini, indoda enkulu ehlala ekujulini kwamanzi.
sikhula kona kendoda endala phambi komntana nophambi kwethinto zezulu sithi nabo abantwana bakho amakhosi amakhulu sicela ukuba kuhle kube mhlophe kuphukani lonke sinibone amakhosi amakhulu sicela inhlahla nje abakuhle kube mhlophe abakuhle kube mhlophe akukhanya amakhosi amakhulu kukhanya Mkhwanazi benkosi yakwamkhwanazi ekhulekayo banqugulahla abayahla msikhosikhoza kulaka bezizwe yebo amakhosi amakhulu akuboni kuhle bafikile bazonibona yebo amakhosi amakhulu samile lapha yabona Kulesiqephu sobe sikhuluma nosisi wabanengqinamba ekusebenzeni idlozi ngoba kusolakala ukuthi idlozi lakhe liphahliwe. Thokozani bogogo usisi silandisa kanje. Emva kokushona kababa wami Theme eshona ubaba wami ngahamba ngayo ufunda e-boarding school eThekwini eMlazi. Mangifunda khona ngibhoda ngaphakathi ngiba nenkinga ngigula nje njalo ngihleze ngigula. Baze esikoleni baze bethi ayi ongcono angibe i-day school. Emveni kwaloko ngingakabi i-day school ngangithi mangibuye esikoleni erumini yami la ngilala khona ngifice isithwalambiza lokho abathi ugogo abanye abantu ukuhlaza. So kugcine nje sekuyinto eyihlayo ukuthi njalo mangibuye esikoleni mina yindaba kutholakala izinto ezikanjena kumina. Lento ingiphathe kabi ngoba nami nganga-understand ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Up until ekhaya ba decide ukuthi ayi ngcono ngibe i-day school ngihlale ngaphandle. Ngahlala ngaphandle ngifunda khona esikoleni kodwa nakhona ukugula kwaqhubeka. Kwaze kwafanele ukuthi ngibuye ngize la ekhaya kwaZulu. Uma ngibuya ngiza lana ngiqhubeka nokugula ngavukalelwa ibele lami. Lathi malivuvukala leli bele uma wayitshela ukuthi ayi mhlambe ngikhulelwe noma kwenzakalani. Bangithatha bangisa kudokotela. Odokotela babengisa eMpangeni Garden Clinic bathi udokotela hayi ucabanga ukuthi mhlambe ubuvu noma into nje infection. Kodwa kwasiza ukuthi kwaba khona omunye umama okhuluma noma athi ayi akaboni kahle ngoba ngiyanginana amaphupho ngiphupha amanzi ngiphupha abantu besina kunezinto nje engangiphuphe nganga-understand nokuthi mangiphupha into iyenzeke ngempela nami ngicene sengiyibuza ukuthi kanti kwehla kahle kwenzakalani. Lo mama wasiza wasiyalela ubaba Mkhwanazi sahamba noma umama efika ubaba wafike wamhlolela wamtshela ukuthi hayi umntwana wakhe akagula indawo kahle kodwa umntwana wakho ungenwe idlozi unabantu abadala. Hayi nami kwangithatha isikhathi ukuthi ngiaccepte wayesithi ukuze ngikwazi ukuqhubeka nesikole ngifunde kuzofanele angimisele amagobongo angicelele edlozini ukuthi ngikwazi ukuthi lingivumele lingidedele ngikwazi ukuqhubeka nesikole ngifunde. Nangempela ubaba Mkhwanazi wafika ekhaya wazongimisela amagobongo ami. Theme ngimisela amagobongo ami ngiwadla for 7 days. Nginamaphupho ke akhulumayo nje impela. Ngivuke ekseni amaphupho ami ngwabhala phansi. Ngawabuyisa onke sephelele lamaphupho ngamtshela ukuthi baba na amaphupho engwaphuphile nje sengiqeda igobongo. Wase yangitshela kubaba ukuthi ayi lamaphupho nalawa amele ukuthi nokuthi. Ngaqhubeka kanjalo ngaze ngaqeda isikolo ke njalo nje ngonyaka ngizothi wayengimisela amagobongo ukuze silincenga idlozi ukuthi lingaphakami kangako ngaze silingcindezele ngakwazi ukufunda. Ngithe sengiqedile lapho nami sengikhulile nje impela sengiyintombi. Kwafika isigaba sokuthi nami ngibe nomuntu empilweni. Uma ngiba nomuntu engithandana naye ngibone umuntu njalo ngimphuphe engathi uyahlehla kumina. Ngiyibuza ukuthi awuyindaba lo muntu ngimphuphe ehlehla kodwa ngizothi mangiqeda ukumphuphe ehlehla akupheli isikhathi lo muntu ngimbona useyangiflathela akasangifoneli akasangikhulumisa ngisenjani. Ngibuye lento ngizoyireport kubaba wami ngithi baba Mkhwanazi nginenkinga wangenzela kahle ngifunda isikole igobonga izinto zihamba kahle ngaze ngaqeda isikole kodwa manje mangithandana nomuntu kwenzeka kanje ngabe lokho mhlambe kuyiyo yini imthelela. Wayesethi ubaba kuyo yonke imithi engicabanga ukuthi ikhona no hayi ngoba ngangifuna umuthi kodwa wayezama ukungichazela isimiso sempilo yami ukuthi angeke ngize ngishade nomuntu ongakhethwanga yidlozi. Umuntu engiyoshada naye umuntu engizobe ngimkhethelwe yidlozi. Yingakho labantu mangibaphupha noma ngabe umuntu ngiyamthanda noma ngabe kukanjani kodwa awukho ngisho umuthi ongakwazi ukungisiza ekuthenini mhlambe nami ngithi ngiyazama mhlambe noma ngifaka isigezo esizongisiza kodwa yidlozi lizongikhethela lo muntu. Wangenzela iladi wayesithi kumina
angimcele umuntu emsamo ngikhuleke Idlozini ngilicela Idlozi ukuthi kube yilona elizothi lingikhethele umuntu nangempela ngayakwenza lokho cha ngayibona imphumela kwafika umuntu ngaphambi komuntu afike ngaphupha ama leather jackets ayo yonke inhlobo yembala emihle ngafika ubaba ngazomtshela baba ngiphupha ama leather jackets kanje wathi ubaba no gogo into eyenzakalayo yini eyakhiwe ngesikhumba yini eyakhiwe ama leather jackets akhiwe ngani ngathi mina baba akhiwe ngesikhumba senkomo wayesethi cha lo muntu onayo empilweni yakho njengamanje uzofika azolobola aqede uyona ndoda yakho le uNkulunkulu nedlozi likumisele yona nangempela namhlanje nje ngishadile kwenzeka njengoba ubaba wayasho ngithe sengiqedile ukushada kwayima Idlozi ngathi liyaqala manje liyakhuphuka ngazo silalithi sesikwenzile okuningi nawo ubucela nathi sekuyisikhathi sethu la ngikhuphukela Idlozi sengiqeda ukushada selikhweleza ukuthi manje sengize ngagana kodwa lona angilivumile kahle hle ngokomthetho ngagula ngithema ngigula ngelila ngathi hey baba mhlambe lifuna ngithwasa Idlozi athi ubaba cha Idlozi ngeke likwenze kanjalo akuzukusho mina ukuthi ithwasa nawe futhi awuzukungitshela ukuthi ithwasa nalabo abakutshela ukuthi woza uzothwasa kubona akuyona indlela yokwenza kodwa Idlozi liyosho mhla sekuyisikhathi nangempela kuthe kwahamba isikhathi ngiphupha omantrance ngiphupha izitofu ngiphupha nje kuhloko umuntu ongathi ngilungiselela indlela ethile ebusuku ngelilanga ngaphupha ikhehle lithile lithi kumina sicela udla amagobongo ethu kwangithusa ke lokho ukuthi ngiwadla kanjani amagobongo ngoba phela vele kade ubaba kusukela ngifunda engimisela amagobongo ngiyitshela ukuthi yilawo magobongo ngaze ngahamba ke ngabuyela kubaba ngamtshela ukuthi baba ngiphupha ikhehla elithi angidla amagobongo kanje wathi ubaba hayi kulungile hamba ke futhi uyoshunqisa impepho ulubuza Idlozi ukuthi lawo magobongo kufanele uwadlephi hayi bazalwana impendulo ayibuyanga kodwa ngayibona sengigula ngaze ngaba nezilonda intshabusuku ngamila nje izilonda einyaweni ngagula kakhulu engangokuthi umzimba nawo wawungakhona ngisho ukunyakaza ungakhona ukwenza lutho ebusuku ngabo 12 umnyeni wami wangithatha wangiletha kubaba mangifika ubaba ethu uyasazi usalungiselela ukuthi phela angisize njengoba ngigula Idlozi la iqhubukela lona ngayibona sengikhuluma ukuthi ngangithini ke ibona babazi ukuthi ngakhuluma ngathini kodwa uma besho bathi lasha Idlozi ukuthi cha angigula indawo angizelanga ukuzolashwa kodwa ngizele ukuzothatha umsebenzi wami ngahlala kanjalo ke ubaba wangenisa ngendlela engeniswa ngayo mangabe usuzovuma Idlozi ngathwasa kababa nje konke kwahamba kahle ngaze ngaphothula ngithe sengiphothulile ubaba wabe sengitshela ukuthi no nje usuphothulile sekufanele uliganise Idlozi ngoba Idlozi malingaganisiwe lidalela inkinga nangempela ke kwahamba ubaba wangenzela kanjalo saliganisa Idlozi ay nje angisoli lutho impilo yami yaqhubeka nenhlanhla ngiyayibona izinto ziyavuleka Idlozi liyakhuluma ngiyaphupha akukho engathi kucashile Idlozi lami ngiyalibona ukuthi cha lagezeka nakho konke okunye wayekusho noma ngibuye ngitshela ukuthi ayi engathi ubaba kulokho ungathi uyaphazama kodwa ngabona ukuthi hayi konke ayekusho wayekwenza wayekushisa ukuthi umsebenzi wakhe uyawazi yena ukuthi inqubo nomgomo uhamba kanje so emveni kwaloko nje angibanga nenkinga ongangokuthi even noma kuthiwa manje ngiyaqhubeka ngiyafunda Idlozi ngiyalitshela ngilicele ngithi Idlozi ngiphahle ngicela ukwenza ukuthi nokuthi libuyise impendulo bese izinto ziyenzeka Mbukeli njengoba besike sakhuluma ke noDokotela Mkhwanazi kuqala uhlelo njengamanje kuzosicacisela kabanzi ukuthi usebenza kanjani mayelana nokwelapha ngokwesintu uMkhwanazi mina la ePort Danford ngangena Idlozi ngimncane ngicabanga ukuthi ngenkathi ngiqala ukuyiswa lento ngangino 13 years qala ungena Idlozi ngeswa uma kufundwa kufanele ngathi kimi nje kwenziwa ingane kuwona kuyahlalwa nje esikhathi ngisho nje ngiba serious kube mnandi futhi esikoleni bese ngikula yini ekhanda lingapheli kodwa ikhanda lanikhiphisa umongozini amakhala kodwa konke lokho akekho bekhaya kithi akekho wayekwazi lokho akekho futhi engake ngambona isangoma kusho baba bezangoma laba babengekho kwabadala ubaba wayesho njalo uthatha isikhathi ke ngigula wena lento sengimncane nje ngigula kwenkathi ngibuya esikoleni sengithwelwe ngiguliswa leli Idlozi kwahamba ke ngenhlanhla kwakunenkonzo ekhaya base kudane kuba khona indoda esikhulikisayo
ukukhuleka kwami kwansiza ngoba ngenkathi ngigula kuqala ngangakakholwa these ngikholwa ke kase uqubuka izithunyu ngenkathi uqubuka umoya ongcwele kimi enkonzweni umoya ongcwele waholela ukuthi kuphakamela abantu wase kungitshela ke manje kuseqala ithunya seyihlangalela ukuthi mangenze njani kwase kukhuluma eHlozi ke la selingithuma khona ukuthi yenza ukuthi uma ufuna ukukhululeka ngelinye ilanga ngase ngifunda e-high school Nomfundo u6 ngelinda kwangavukeka akusasagibela amabhasi ngo4 uma egajike lelo bhasi lika4 elinye uphinda ulithole izinto zokuhamba zayingekho amabe ngqongqoze ekhaya akuvukeki izandla sigoqene imilenze igoqene akuvukeki nje ukuthi ngihambe ngaze ngatshela uma wami elunguze ememeza athi nayi shisa impepho wayeshisa impepho kodwa baze bandidedela ngo9 aqala aqhuma amadolo nezandla ngase ngiyasinda kwedlula lapho kwaba isigaba sesibili lapho kwafika khona ikhehla ngilele kusukumla ngangalifuni Idlozi ngoba ngangiziswa ngiyinsizwa komkhwanazi wafika umkhulu ephushini ngesesweni engingalasi nje indawo enotshalo obuhlaza njengestadium kodwa kunamaqhugwana amaningi wathi awufuni lento engunika yona namanje awuyimukele lento engifuna ukukunikeza yona ngaqala ngadaza inkani khona ephushini ngathi ngicha yini yona le ngathi mina cha mkhulu efaka ibheshu ufaka lokho kuthiwa ngiyana kwamakhehla amadala wasethi yabona ke ubudaza inkani eselona ephushini wathi ngicela ubuke kulala amaqhugwana ngale ngasukuma ngalunguza kumaqhugwana ngathola abantu behamba ngezisu bethunqelwa zintuli bekhopha ukukhala kokuhlupheka benethwana izimvu lathi uyabona uma ungafuna ukuthatha umsebenzi wami ke manje uyoba njengelaba abantu asesuke emfulathela wathi eqala ukumfulathela ngathi ngiyafuma mkhulu kwabe ukuqala kwami ukuthi Idlozi likhulumeke lapho ngisemfumile lase lingitshela nje ukuthi angenza ukuthi nokuthi futhi wangitshela wathi wena uzokuphuma uyohlala emsini nomuntu ngimkhulu mina kuwe ufuna utshela umuntu ukuthi ngidakakwenzela ukuthi nokuthi ubusukuletha umgido omkhulu ekhaya umsebenzi wami kwaqhubeka kanjalo ke ngasebenza kwaze kwaba namhlanje uma ngilele mina kusuku kambhuli mina anginje ngohlola kumuntu ukukhuluma ngilele ukuthi mama kufuna umsebenzi nje ngiyawuphupha kufanele ngenze into ethize ekhaya ngenze leyo nto ngentatha ke ngisho la ekhaya mekhonto efune kanje shanto umuntu ongisiza ekhaya mekhonto errong weme kwadlula phambi kwami nje menthatha ngicela ujuze mengawobuka ujuze into yena wenza into ethize ekhaya kusuka lapho ke kushithi kwakuyinto eyisiphuwo sami nje uma besho ke bethi ngimncane ngangihlala ngokucaba ingane ngibulala ibhodlela ngicaba ingane ngifaka ilahle kusho konke yayisho ukuthi konke ekhona umdlalo wami nje awukho omnye umdlalo engangudlala ayimfaka ilahle enganeni ngithi nizosinda ngixukuza amanzi ngiwathandazele ngibelule kanti kusho ukuthi lento embenzisa yona ikimi leyo nto njengoba namhlanje kunje oba kufika umuntu nje ngesikhathi othi umuthi akawufuni ngiyakwazi ukuthatha nje 2 litha ngicela ethamaza amhlophe ngiwathandazele kuphela kwenye inkathi ngiyasebenza nangezibani ngikhuleka lentambula lezibani simsiza umuntu ngale komuthi kwenye inkathi emefika umuntu eshwabene thatha umuthi ngimcabele asukume enenkwantshi emsimbeni enombhulelo ingeke ngisho umuntu welapha konke khona okunye ongakwazi ukukwelapha basuke umuntu engenziwe wena kodwa kuningi nje abafuna inhlanhla izinto zabo mhlawumbe singakhanyi uma ngicela kule Idlozi lele la ngenayo ukuthi ngicela umenze into ethize ngenze umuntu isawumkhola senguthola umsebenzi izinto eziningi njengezenzayo ngemithi abahlushwa zilwane baphela khona ilwane ikhinya abantu ebusuku siyabageza sibacabe zisuke lezo zinto ngoba leyo nto ithelela nomthelo ukuthi izinto zakho ujikelwa ngisho abantu nje bekwenyanya imilo khikuwe lezo zinto ake ngizelaphayo nabafuna ukuthi kubethandwe ke abantu besifazana isikhathi singabathanda ukuthanda siyabalungisela Mkhwanazi utholakala ku 0833 292133 0833 292133 ngiseport and Fort emahulu umuntu ufuna umkhwanazi nje osizayo uyamthola ePort and Fort wehla kwamnguni esitobhini laba madoda abakhokho yabasefuma kogogo logulo impela kunjalo sisizokho yama ya into zakho ziyabhidlika kuthi ukuthi izinto zakho iphinde ukujelo nje abantu yakunaka kuba njalo kwaphenduka konke mkhulu ya kunjalo mntawo khulumani nabalozi uphambene izinto nahlanganiswa
nangu umntwana siyamhlola manje khulumani nabalozi ya ngabe kuhle kumhlophe nabhukani ngesu ya bafaka into emthwebule ethwebule inhlanhla yakhe evala ngisho imali uqobe imali yafika ezandleni ivele iphele bese kulandela amaphupha amali abanye afanele kungabusawaqonda. Yebo mkhulu impela kunjalo Indlozi enkulu yakhuluma kwaMkhwanazi khulumani madoda enhleze emazini enhleze emfuleni ngabe kuhle kumhlophe namathonga amahle ngabe yini inkinga enkulu kunjalo mntana impela ngiyavuma ya yakhathana ekuseni iphelelwe ngamantu usiphuza ukhatha nje qinisha ukusebenza isikhathi uyakhathala ngempela madoda nangu uthi uyavuma impela amakhosi amakhulu kunjalo nangamela apha naye sinde phumele usisinyama aphume kuleli ikhosomba ngempela la ngesizwe ngonyama vukani ngesu impela kunjalo kogogo vukani ngesu komkhulu nasiye sonke nyama ya wena Idlozi lasekhaya koma wakhe likuphethele ufuna ukuthi ngelanga lihlanjulule ukuze libhame kahle lisebenzile ukufulela inhlanhla hayi ukuthi uba isangoma kodwa lifuna ukugezwa kuzizo zakho iphumelele umuntu waphuma wembethe manje laba abantu bahamba nawe bahlezi kuwo bayakwephula indaba ngelanga uzogcina nje ngisho umhlelwane umuntu uhlezi uthandweni kungaba mnandi nje kanti ile umoya khona kuwe owaphuma nayo siswiye ngoba ugaxela umoya wasekhaya koma wakho yiwona ndawuthi into zakho ukuthi kukuhle kuthi hliphi busudonsa bonke abathakathi ke manje nezitha Makhosi siyabonga nabengonyama Mawufisa ukuthi ithimba lethu livakashele endaweni yangakini enenkinga thatha le number ebhalwe phansi. Kwasukasukela mbukeli siyaliguqisa uhlelo njengamanje sizobonana ngeviki elizayo.